Sanibona. Angisiyena umama Shemla. Angakabi umama. Awu ngumama. Yes. Ingumi isikhushukhushu. Ingane nje zingibiza ngoba isikhushukhushu kodwa amagama njengoba bebewashilo sengisale sengiwasho ngunenhlelo siwe brilliant khushukhushu akamabaso. I'm the CEO and founder of Ungaqala Ngawo Academy. I'm also a graduate, one of my graduates from the University of Zululand. We studied art, and also one of abafundi balinda sibiya first class MBA. We studied radio production. Focusing on today, I'm going to talk about my company, Ungaqala Ngawo Academy. Kwi company yami sidila kakhulu ngemfundo, siqhubuzela kakhulu abantu abasha ukuthi kubalekile ukuthi ufunde. Ihlukene kathathu ke icompany. Khona education, khona counseling ne entertainment. So ezikoleni sidila nezingane zisuka grade 4 ziye college mase ziye ema-varsity. Sidila ke nezinkinga ezihlukahlukene. Esikhathini samanje ngizoqala nje from an early stage. Ingane uma sibuka isyllabus yamanje, isyllabus ayisafani neyasekuqaleni. Umzali akasakwazi ukuthi akwazi ukusiza ingane ngehomework. Okuze kudala ukuthi ingane mebuye esikoleni ihomework nje vele ibeke. Abazali isingisi samanje asisafani ngesaqala. So kwenza ukuthi ingane yakho ungakwazi ukuyisiza noma usuyisizile ubuye umsebenzi ubhala ukuthi nimsize bandla uvela ubone ukuthi yazi shuthi ayikho into engiyenzile njengomzali. So thina singena lapho ke we help ingane with ama homework ngokuhlukahlukana kwabo from grade 4 kuze kuyofika ke esikhulile selapha bo college nasema-varsity. Sidila kakhulu nesingisi ke. Isingisi sibalekile, and as much as sizothi sifuna umhlaba wethu sifuna ukubuyela emasisweni kodwa iqiniso ngisi sibalekile futhi sona sikwenza ukuthi ukwazi ucommunicate nabantu ukuze uthole oma funding. So ingane uma isancane siyayitshela ukuthi no, umama nje ubuye esikoleni ungambuza ukuthi mom, my day at school was like this. Futhi siyaye sibe namhlangano ke nabazali. Siqhuquzele mzali. Ngiyazi ukuthi sibhizi futhi sinenkinga eziningi ehlukahlukene. Kodwa siyaye siqhuquzele mahlangane nawe kuma meetings sikutshela ukuthi ingane mebuye esikoleni kubalekile ukubuza ukuthi how was your day. Please cela nikwenze in English. Because nzobe seningasizi thina njengabantu abaqhuquzela izingane zikhulume ngesingisi bese noma sifike ekhaya uthi bekunjani esikoleni. Angithi sifuna ukuthi exercise isingisi konzothi maybe mom, my day was like this and this and this. Futhi bazali siyacela ukuthi sijwayeze ukukhuluma nezingane zethu. That's why we have a counseling we company. It's because ezingane ikhula iba nezinkinga eziningi ehlangabezana nazo esikoleni, ekhaya, kubangani kanye nasemphakathini. Kunalesi sihlava in English kuzoba nama stereotypes and all. Okune influence kakhulu nge-social media with ama cell phone no television. Umuntu wesifazane, umuntu wesilisa is considered to look in a certain way. So ingane uma ikhula mhlambe inesakhi inesitho somzimba esithe kuba khudlwana noma siphe sibancanyana esikoleni uma beyehlekisa ngayo emphakathini behlekisa ngayo ingane igcina isikole ingasithandi. Ingane ekhaya uma ingakhulanga ngendlela yokuthi iya afford ingane seziyakhe bazali. Ingane yakhera kodwa khona ikhaya la ukuthi khona abakwazi ukukunika ngishishumi. So umzali nesimache unga afford cela ukuthi ufunde ukuhlala phansi nengane uunderstand isimo ngoba sinesibalo esiningi sabantwana abangasifuni isikole abajaha ukuyosebenza because babuka isimo sasekhaya bese thina ngifuna ukuyosebenza bese ngiyashintsha isimo sasekhaya. Whereas into ebalekile nesiqhuquzelayo ungaphumelela ngokunye but imfundo ibalekile. Noma ngabe ikuphi la ufuna ukuya khona ngoba ngisho emsebenzini ukuze ucommunicate neclient lakho you need to know isingisi.
noma ungasazi isingisi kodwa kumele udlule phela esikoleni kancane understand ukuthi umuntu muhlangabezana nomuntu banama personalities angafani khona umuntu uzosuka enenkinga ekhaya afike ezokubuza nje ngeobject eyodwa lokho ekubuza ngithe malini futhi awunayo ibackground yokufundiseka so ngiyacela bazali njoba ngibona sonke singabazali sigqugquzele ukubaleka kokufunda kubantwana ngingengigxile futhi kubantwana futhi bodwa ngiphinde futhi ngigqugquzele kakhulu imbokodo ukuthi sifunde in as much as sibona ngazuthi mele sinakekelwe noma sinakekeleke ngendlela thizeni noma sinikele kubantu besilisa ukuze besupport noma sithole umsebenzi ngendlela yokuthi esheshayo leyo kudlula endaweni thizeni ukuze kusheshe lokhuze cela ukuthi sifunde maningi ke ama bursaries nama learnership akhona emkhakheni ehlukahlukene engakusiza ukuthi nawe ube nolwazi especially education ngiyafisa ke ukusebenzisa nezingane zala eMtuba ngisebenzela eThekwini ngisebenzisana noLuthuli Museum nezikole zasesitenge kakhulukazi la bengisaxhumane nevezobala nesiletha nezinye ke kodwa njengamanje oba sekune program entsha ngiyafisa bazali ukuthi izingane zenu nifake kule program ya grade 4 to grade 8 ushintsho kwingane yakho uzolibona because ingane kunesimo ebhekana naso ngeke ukwazi ukusikhuluma nawe ezumzali kunesifundo esithandayo but esomhlula because nawe njengomzali ngeke ukwazi ukuthi umsize and enye into esibabamba ngayo njengoba ngichazile ukuthi kuhlukene kawu3 kukhona na education counseling and entertainment ingane ine short yabo makhulunywa umuntu fana nomuntu nje izinga lokulalela lingaka so ukuze ekulalele mele ufake entertainment yabo ufake nalawo ma activity ingane zesikole ke kwamanje nje especially kuma high school nakhona kuma primary muke wathi lo wamanje zakulalela because ukhuluma yazi uyakhuluma ngokujola ke manje mungafika futhi ukhulume nge social media uthi thatha lento yabo ayinabungozi izokulalela so that's why we have entertainment kwi entertainment sifaka wonke lama topic esifuna ukuthi ngoba bayawazi babuko TikTok siyabathatha sibabekela phambili benza ama TikTok challenge ukuze ezobona ngazuthi siyadlala but ekudlaleni sifaka education ekudlaleni sikufundisa ngempilo so sinalo i-page ku Facebook it's called ungaqala ngawo academy ku Facebook and inamba yami yocingo 072 53 45 289 ngiyathanda ke bazi ukuthi uma seningibhalela ningangbizi ngalamagama formal yabo naku WhatsApp nje ning WhatsApp uzobona kubhala uthi Khushukhushu ngiyalitha nickname yami uMiss Khushukhushu ngiyabonga Siyabonga kakhulu siyabonga sesiyayivala ke njengamanje sacela uaphelele ebuthelezi DJ wami awuvele wenze njalo lalela woza Good evening, everybody. My name is Abdul Abdulaziz, and I'm here. Thank you. I'm here to tell you about the book that I am writing. The book that I'm writing. The book that I'm writing is called Undercover Teen. Undercover Teen is about a girl who wants to just go to school as everybody, but her family is too scared that she'll get kidnapped by some shady people because her dad did some crazy things. So now she goes with her friends to go find her parents because they're now kidnapped by the shady people. On the way, she meets
a lot of people. She's scared. She doesn't know what to do. She meets people with knives who wants to kill her, but she keeps going because she wants to find her parents. She goes undercover as a girl named Lyra, but then goes undercover again as another girl to save the identity that they don't know. She wants to try to find her parents because she's some princess from Spain, and now when she finds her parents, they kidnap her and hide her parents. She doesn't know what to do. The rest you'll have to read for yourself. Thank you. I would like to thank Sabusana and Qinile Zikale for inviting me at this prestigious event. Thank you so much. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu, siyabonga. Kumcimbi nje omuhle kangaka sibabonela abantu beyibonakalisa. Bathi thatha lento ayinamngozi. Ngiyakholwa nawe ukuthi khona okuthathile nokufundile. Mina ngikufundile namhlanje, it is not over until God says it over. Noma ngabe kuthiwa kwenza langa namhlanje, kodwa ngelinye ilanga kuyokwenzeka. DJ wami ovela usenze kanjalo, samukele uma mgcinile esezovala esigoqela lo mcimbi namhlanje. Oh, hello.